Into kanjena kumele uyithulele. Khona izinto ngizokuthula ongathi ungayithulela, but into kanje angimele uyithulele. So izolo ngithule ngoba ngihlonipha usuku la izolo. Bekusuku lemarch labantu besifazane lokuthula. So ngithe angeke ngifune mina ukhoza i-conflict ngokuthi ngiqhamuke nalezi ndaba zami, kanti usuku labantu besifazane, sikuhloniphe lokho. Gender based violence ibaluleke kakhulu leyo nto lesonke and imashi yokuthula. So that was my reason why izolo ngithe no, angeke ngize ngisho lutho, ngizolinda idlule bese ke ngikhuluma ngayo namhlanje, yabo. And then uthini sisi? Sicela unyuse izwi bhuti, siyazi nomfazi. So bafethu, yonke lento le, i-live yami, it's about i-obsession ne being a pandemic. It's not about here ukuthi ngizobhesha ubani, usisi noma utheni, wa-create ini, nani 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 nani. I'm not here to do that. It is not about pointing fingers ukuthi lo uyabheda, lo okay. And secondly, ngicela ukuthi ngibonge kakhulu sisi uBuhle Mbatha okwazile ukuthi ayihluphe, because uyena into ehluphile. Izolo ngithole ngo-Omega, ngize ngasendela o-Omega ukuthi kuse nayo into engiyithola, i-message engiyithola kuBuhle Mbatha kanje kanje kanje, and lento ngase angazi kwenzakaleni lapho. Okay, anyway, ngiyaqhubeka. Ngase ngisho ukuthi hayi no, sisi wami wayesengilandisa usisi ukuthi no, lo sisi uyamazi and uyabona ukuthi kwenzeke kanjani uAliya noMogel, umuntu oyedwa, uyamazi vele, ukhule naye. Ubani? UAliya lo, ulwazi lo othi uMkhwanazi wamenza imdumiso, ukhule naye, wayevele obsessed ngami kudala, since kudala, into yamanje wayeze create umuntu ongekho, ethi wena, aphinde athi ulale ekhaya, yabo nje ukuthi ngiyabo wachaza ngoba benibona nje ngifunda lapha, yabo, ukuthi uyamazi uyasisi, manje uyasaba naye nani da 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 da. So yazi yakhulela ifikeni ekuthenini kuze kube into ke eyenzeke izolo, kanti it turns out ukuthi vele usisi wakwang DM a long time ago, few months, 5 or 4 months ago, if abantu abangazi ku-Instagram, ngoba ngangayireposta le nto yakhe eyibhalile yama-tattoo, engitshela ukuthi how obsessed she is, she's inspired by my work. Ngami ngaze ngayijabule, baze basho abangani bami amajita engiphila nawo enibaziyo, basho bathi, "Hey wise," yabo, sihlekela njengamajita, bathi, "Hey wise, yabo le ntombazane ngendlela enza ngayo mfana, hayi lo muntu usengakukidnapha kunquma, ngeke umuntu abhale igama, isibonge, date of birth, inyanga nosuku, uthe komzimbeni wakhe uthini, endodeni yakhe uthini," yabo. Yazi amajita kuhlekwe ngaleyo nto, kanti nami engazi ukuthi kanti kusasa izophuma lento ibe kanje. So abantu abakanje bafethu akumele sibabheshe, yabo. So we don't need to bash them, we don't need to say uyahlanya nani nani, because vele i-obsession, it's a pandemic. Obsession, it's a disease. It's obsession, ukugula, you understand? And loyo muntu loyo usuke ngayiboni ukuthi u-obsessed, uyagula, usebona ngathi yena iyaphila ngempela. If ezokwazi ukutshela umngane wakho njengoBuhle nobani, ethi bembone sayingane ecreator lo muntu lo, ethi mina, ephinde etshele bona ukuthi ebesekhaya elala nami, yayibona leyo nto. So yabo, it's a disease, yabo, and ayenzeki leyo nto kuphela kwabantu abafamous ukuthi umuntu ozoba yifan. Iyenzeka, I'm sure nawe ukhona umuntu omaziyo onomngani, uzubone nami mhlawumbe ukuthi hayi ngeke, bhuti wami omncane, ngiyazi uyamthanda lo mngane, kodwa ngendlela usuwenza ngayo manje sekweqile. That's an obsession, yabo. It's something that we need to look upon and it's something that we need to fight together, yabo. So akusizi mina njengamanje ukuthi ngithi okay, wenza ukuthi lo sisi wenza ukuthi nangi, siyambona ukhuluma ngoMkhwanazi, uMkhwanazi wamtrend. Say that now it's clear to say ukuthi no, inkinga ukhona, inkinga ekhona, you know what I mean? So manje how do we fight that? Angizobe besimasha njengabantu besifazane, simashela ukuhlukumeza abantu besifazane nalokhu sakuhlukumezeka kumuntu wesifazane ngokwengqondo. So I feel like we need to fight this together, singakwazi singapoint fingers. And ulontuzana ubani, uBuhle, usisi lo uBuhle ongitshelile, ngiyabonga sisi wami, lento oyenzile ubuqhawe, ukwazile ukusiza umngani wakho, yabo. Lento oyenzile, umsizile umngani wakho. Wena ubona ngathi mhlambe, hey, abantu bazothini, bazothini? Lento oyenzile mfethu, ukwazi ukuthi to expose such a thing is not only embarrassing a person, you know what I mean? Awum-embarrass, awumhlazi ebantwini, kodwa into oyenzayo awuboni wena ukuthi ukumsiza ukuthi athole usizo, uzothola futhi usizo, ngoba abantu abaningi seba aware. I'm sure ukuthi bakhona ngisho abantu abantu abakubonile lokho kuyena eduzane naye, you understand? But manje ngoba uyasathi nabantu abamnyama sekanjani, sizothi mase kwenzeka into kanje, we gonna laugh it out njengoba izobe hleka. Nami bengihleka mfethu, angifuni ukuqamba amanga. Lento ithe iphuma ngathuka, but ngathi bengifuna ngoba ngiyazi ukuthi no, ayihlangani nami. Ngihleka ama comment bebewasha abantu bathi, "Hawu, nginomfazi." Awuzwa yini, yabo nje lonto abanye besho ukuthi esambone emshadweni, nkosi yami, ukuthi wayesevuka edlozi kanti amanga, uyiqili ukhonta phezu kwa, yabo, lezo zinto lezo sihleka, abajita bengifonela bengihleka, yabo. So such things we don't take it to heart, but we take it as a lesson ukuthi if mina ngizothula ngento enzeka kanje and I do, I know ukuthi mhlambe nginayo ivoice engakwazi ukuthi isizakale, because at the end of the day bancane labantu. You need to remember something ukuthi njengamanje, bafethu, ithina obaba, ithina omama, obaba bethu nobaba bethu sekuyibona ogogo nomkhulu. If we're going to allow such things as obaba banamhlanje, shuthi sithini kwalabantu abalandela kuthina? Cause siyazi ukuthi obaba bethu nomama bethu into ekanje babekwazi ukuthi ingane bayikhuluma iphethwe yini, babekusheshe babenqanda fast, you know what I mean? Babekwazi ukuthi beyinqande into efana nale and bekwazi ukuthi beyilungise. But if nasoyihleka, angeke isise ndawo, yabo. Ngiyayibona imibuzo eminingi la, abantu abaningi bangibuza umbuzo ukuthi hayi, DNA, ingane, ingane, shuthi abantu abangawafundanga ama-comment, ama-screenshot engiwenzile. Ingakho ngithi I'm not here to talk about that. Usisi angimazi, angazi ngihlangane naye. Nama screen na ubuhliyashi nama screenshot ashilo ukuthi ucreate kanjani, yini AI ucreateile. Uze uyachaza ukuthi uma ubuka ama screenshots, amagama ethu lapha phezulu ahlangene, like u-Omega, u-Omega Mncube, but bozongena wena manje u-Instagram wakho ungene, ahlukene. Uze uyichazele yena usisi ukuthi no, kwenzeka kanye, umuntu umbamba kanjani ukuthi no, i-AI, ngoba bona bakwazi ukwahlukanisa kwi-AI, bafane benze kube igama elilodwa. So ngase ngiyibheka leyo nto, ngathi hawu, uqinisile ngampela. Wathi ya, so bayi-create ngaleyo ndlela leyo. But naye emeyichaza usisi, emeyichaza lento, uthi ubani, angazi noma ngizombiza ngo-Aliya noma ngizombiza ngolwandle, but yena usisi khathi eyenza lento ebengafuni ukudicela igama lami phansi, ebengafuni ukukhoza lento esiyenzekile, ngoba uze uyabhala phansi, useyasaba. Yena befuna attention yami, that's why I include uOmega, wa include no nonkosikazi wami kuyo yonke lento le, yabo, ngoba uthi yena ucreate i-conflict between uMogel no-Alia, which is abantu ababodwa labo, umuntu oyedwa lo muntu loyo. So ucreate i-conflict between the two, ethi lo uma bani makhwapheni wami ngane, ingane ezincane, une tattoo, kanti uyena ukhuluma naye, uyena okhuluma naye, yabo, uMogel ukhuluma naye ku-Alia. So bekhuluma kanjalo, ufuna i-attention yami ukuthi mina ngiyozwelana nosisi lo wama-tattoo, which what I did, yabo, because ngiyakhumbula ukuthi oh, lesi konje wangi DM nama-tattoo wakhe. Ngahamba ngam DM ke mina usisi, ngathi, "Sisi wami, hey, uthi ngiyakunanga umogele engamazi, ngiyaxolisa, ngiyangibona ukuthi usekhuluma nawe ukuthi uthandana nami ngoba nakho nama-tattoo nani nani. Awu sisi wami, hey, waze wangena into ongayazi lapho singazani." Ngasho nje kanje, ngathi, "Awu, ngiyaxolisela." Wathi sisi, "Eh, ngiyabonga, igama lami sekugcela phansi, kodwa angizoyimela mina lento." Into kanjalo, washo kanjalo. Emva kwalokho wanyamalala usisi. Seqhamuka manje sengizwa ngobuhle, the same conversation I had nalo, ngithi ngiyamdabukela. Sengiqhamuka manje lo sisi ungitshela the same thing ukuthi yabona-ke manje kuphendula njengoba singazwanga lutho emva kwalokho, uthi yabonga usumphendulile, ebefuna leyo nto kuphela, ebefuna ukuthi nje i-attention yakhe, and umnikile i-attention, wathulwa, nyamalala, ngoba enyamalala izolo usuku lonke after ngithi na, hawu. Wathi ya, nabuhle ngibuza, wazi ngani? Wathi nomngani wami, ngoba ngiyazi ukuthi ngikhuluma naye, yabo. Naye is very strange, but it's fine. Naye ngitshela ukuthi no, utshelwe uyena ukuthi umphendulile wena, umnikile attention ebeyifuna, manje usefuna ubuhle amsize ukuthi ayicime yonke lento, because yena bengafuni ukuthi iblowe kanje, yena beyifunela ukuthi mina ngimnaka. So mina into lami lithi if mina ngimnaka usisi ngoba ethi angize eLondon, yabona ukuthi dangerous kanjani obsession. What if ngampela mina ngibona ngathi okay, to prove lento ayikho, athi ngiye London khona ngizobona ngempela, kanti mhlawumbe usisi bengibona, what mhlawumbe ngabana ngigwaze? Because umuntu omumthanda mfethu kufana nokuthi besiya kuma event, like ama fans, fans have become aba umuntu ebekuthanda, uthando lomuntu lu dangerous ngampela, ngoba ama fans asibamba, uzubona ukuthi intamo yami yaphuma ke manje, hlukana nomzimba ke ke manje, lo muntu ngithanda impela, kodwa hayi ngentamo yami phela manje, yabo. Uzucaza ukuthi hayibo, wena ngidonsi phela, hayibo, hayibo, yabo, because umuntu owuthanda lo muntu, it's very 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 dangerous. Yeah, izinto engishoyo. So what if ngiyile laphana eLondon, ngasho ukuthi okay, sengala ebana, mhlawumbe kube khona into eyenzakalayo kumina? So izinto ezikanjalo ukuthi and umuntu obe obe obsessed ne obsession behavior or i disease leyo akaziboni, but the more uthi wena ayikho leyo nto leyo, you making it worse, because manje kuyena iyaphila lento, wena usho ukuthi uyahlanya, you know what I mean? So ebese efuna ukuprovela ngempela ukuthi ikhona, kanti bezokuprovela uzoba ingozi, nawe ngakushaya, ekubulala, ekugwaza, ethi uyangibhedela, uyangiphikisa, ungiphisa ngento engiyazi, you know what I mean? Afana kushaya ngomoya, sekushaya ngo-okapa, ethi nje wena wamphikisa lento ikhona. Kanti izinto kanje, you take notes, uyayibheka kahle, and then you find out how do we do this, how do we go around, how do we sisiza kanjani, cause bekuzoba ibulima ngempela kumina ukuthi ngivane ngisukume manje. Ngithi kumba khona omunye othe izolo kumina, mfethu, hambe emaphoyiseni bani uvule icala because manje usunobufakazi, nani nani nani. Ngathi ay, mina mfethu, angena umuntu okanjalo, yabo. Sabantu abaphilisa abantu, abeze ngokusiza abantu, you know what I mean? So into efana le, mhlawumbe ngoba ikhethe mina ukuthi mhlawumbe nami ngibe ne voice, ngikwazi ukuyi-voice out and yenze ibe kube awareness, yabo. Mhlawumbe omunye umuntu ebezofuna ukumshaya or imthumele nani nani, you understand engishoyo? So izinto ezikanje awukwazi ukuthi uyithathe nge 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 German hand, you understand? So Duncan, awubhale mfethu ingoma ngalento nje yami, ngiyakwazi ngabhala, but ubhale ngento ezokwakha because right now mfethu umhlaba manje uyabhubha, siyafa sibancane, kunedakamizwa, abantu besifazane bayabulawa, amajita nawo futhi ayaframewa, ayayibulala, kuningi okwenzakalayo manje. At least you can do is that 1% or just one lento encane nje ukuthi try to be help, usiza, make a change and stop being negative all the time. Kubuhlungu bafethu, it's not a, it's kubuhlungu, you understand? Kubuhlungu because lento le affect wona kuphela, affect umndeni, affect nabantu aba around wena, affect abantu abaningi, you know what I mean? So nje ngayizolo mangejimini ngihlangana namajita engijima nawo, uyabona ukuthi affected ngalento, yabo. And until oyedwa wayibreak wathi, "Hayi mfethu, uyatrenda," because ubonile ukuthi ngiyithulele nje. Ngathi, "Hey, ngiyazi ngiyatrenda." Ngathi, "Hayi, usishap mfethu, ngifuna ukumusha igama lakho banyamazi." Yabo, ngamchazela, babona nabo ukuthi hawu mfethu, yabo. So but ngawabona ngendlela abakhathazeke ngathi lento ayi-affect wona kuphela, affect abantu abaningi, but if sizokwazi ukuthi sibambisane and fight this, agcineni sizokwazi ukuthi siphumelele kuyo yonke lento le. And sineyingane, sikhulisile nathi, sizingane. So yeah, ungakusho nje, bengifuna ukusho kahle kahle lokho, bengazelanga la ukuzobhesha. Ngiyazi bafethu ukuthi benilindele indaba ukuthi ngizothi hey, usibani bani, yabo, loyana uyangijwayela, loyana kufanele ngimfake, yabo, kufanele ngimfake okapi. Hayi, no no, asiyenzi lonto, asiyenzi lonto leyo, asikhulisanga kanjalo ne. And fanele noma thiwa mhlawumbe umuntu ukhuliswe kanjalo, uyashintsha phela, bongumuntu wesiboniso somdala, unekusasa elikhona, une career ekhona. I'm very, ngimuntu ngifundele lento, safundiswa. It would be very dumb of me to do such a thing after I've worked so much in career yami, in my life, and I've built and you know and kuyinakekela and ukuyinikela emsebenzini wami, ukuthi ngavane ngisuke nje ngenze umuntu obulima ekanje, ngikhulume kanje in public, ngibiza umuntu nge-nobody. Akekho umuntu oyi-nobody emhlabeni. Emhlabeni umuntu ubalulekile ngendlela yakhe. So if kuzoba khona abantu abazokwazi ukuphusha leyo nto leyo, ukuthi khona abantu abama-nobody, hayi, thina-ka asingeni-ke leyo. Thina sazi ukuthi umuntu la uwumuntu, uwumuntu, uwumuntu nje. Ayikho into nobody, igama lelo inobody, ilutho igama, but bowumuntu, uwumuntu, yabo, kuhlukile. And then it's how you place it. So ayikho umuntu obalulekile emhlabeni, sonke sibalulekile ngendlela zethu ezihlukene, yabo. Naye nje usisi, ngoba ngisho ukuthi nabantu abane bane obsession disease warawara, nabo babalulekile mfethu, yabo, because uyakwazi ukusiza and omunye umuntu uyakwazi ukubukela kuyena ukuthi hey, konje usibani bani waye kanje, wasizakala, nami athi ngiyosizakala endaweni kanje, yabo. Nabo khona omunye umuntu nabo wazi ukuthi unosizo oluncane olukhona mfowethu, reach out. Mina ngikhona, ngihamba bengisho nakusisa ubuhle lo, ngithi don't worry, look at, ay, ngiyasaba, ngiyasaba nangithi akekho umuntu ozokwenza lutho. When you do good, akekho umuntu ozokwenza lutho if ngampela uyenza ngeqiniso, ngenhliziyo evulekile. But if uzoyenza because you want to gain something, inhliziyo yakho nengqondo yakho izobe ibheke ukuthi I wanna gain this and that. But manje if ingenzeki leyo gain, uzobona ngathi uyayifeyila, but wena awuboni the good that you did. But ngoba awu-achievanga lokhu ukuthi uyafuna uku-achieve, ngeke kusakubona lokho okuhle okwenzile, you know what I mean? So yonke into uyenza ngenhliziyo evulekile, ngenhliziyo emhlophe, ngenhliziyo enhle ukuze. So ngiyakubonga sisi wami, ngiyabonga kakhulu bafethu. Senginithathele isikhathi eside kakhulu, bengizosho nje lokho, akukho okuningi. Ngimthanda ukufa nokuphila and ngiyabonga kakhulu i-support engiyitholile throughout yonke lento le. Kukhona abangisupportile, kukhona abantu bebekhona and nalabantu bebekhona, angisho ukuthi ba wrong. Yemi yokugcina nje sengihamba, ngisho ukuthi ba wrong, cause uma ngampela lento iyenzakalile, bezobe be right beyisupporta. Uma ngampela uphuma umfakazi athiwa ngiyenzile, so bebengekho wrong, understand? They were fighting for intombazane, they fighting for lento ukuthi khona abantu abangoze baphikile ingane. So akekho umuntu o-right, akekho umuntu o-wrong kuyo yonke lento le, yabo. Nalaba abebengisupporta because they were supporting because bazi iqiniso lami ngokomsebenzi wami. Phela umuntu kumbuke umjaje from uthi lo muntu kanje, but nalaba bethi, "Hayi wena wise man, what ingane, ingane this, ingane that, ingane that." I'm not bashing anyone. Nalabo ba right and into right, you fight it until umuntu you proven guilty, ngisho njalo. So bongabi proven guilty kulento uzani innocent, ye baba wena, hrab ziyakhala le eMangaung Commission. Ziyakhala-ke lapha, indaba yokudlala, yabo. So ya bafethu, so ngiyabonga kakhulu iqiniso lenu, ngibonga kakhulu. Yeah, kuningi kakhulu bafethu la bengase ngithi ngiyafunda, ngiyaniphendula. Omunye uzo hayi, ngcono nje ngithi lokhu bengizokusho nje bafethu. UNkulunkulu anibusise, nibe ne-weekend enhle, impela sonto enhle. Nathi soba nempela sonto enhle, niphephe. Don't drink and drive. Sezongena uDecember manje, ingane sezoqeda ezikoleni, zingama inama pen down, what what what. Siyazi ke pen down, inama pen down, what what what, eza ne rate enkulu yengane ezishonayo, zibulawe yini nalokhu nangathi. So bafethu, ngiyacela nje ukuthi siphephe ngalapho, sikwazi ukuthi siqale unyaka omusha kahle sisonke, sibumbene, sibe nenqubekela phambili. Henshle, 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 halala haramshna hanam. Ayike, sengichazele. Salute. Nami ke ngathi abantu abachaza, nami ngichazeleke manje. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Sala nginomfazi. Awu Simi Freddy, dankie nja yami. Oh, ngisalapho mfethu, sengibona nangu umjito ekhuluma ngemondlo. I-event isakhona emondlo, e-3105 eVryheid. Abahlala eVryheid nabahlala oPhongolo, surrounding areas. Isakhona umhla ka-23. A week before that, a week before umhla 23, la khona bekushowcase ama talent, abantu abazofika bezocula, bedanse, abantu abazovulela ulwa no nomnqobi ngomhla 23. So labantu abazoperform, it's more like an audition type of a vibe where we have like a full week, abantu bazofika like a competition, and then we sizokhetha mhlambe two on each day. Uthi Monday sokhetha two, Tuesday sikhethe two, but different genres, yabo, ukuthi genre, ukuthi hip hop mhlambe, ikwaito la, i-house, i-DJ, what, DJ la. And then ke on the actual event ongumhla ka-23, laba esibakhethile ibona abazovulela umnqobi no nolwa uNdlunkulu, abazofika ke bezo performa lana. It's just celebrating our own talent back home, ngoba nje ngihlala eVryheid, akuyonto etheni kakhulu bafethu. Sizosupportana. It's more about nina, not about umnqobi nolwa. Umnqobi nolwa is just there for a big artist abazobe khona, just to add on to leli italent leni. So akuyona into engabo, into engathi thina base-Vryheid, into engane, yabo. So semahlale phansi noNduduzo lo ophethe lapha e-3105, sathi no, hle senza ama-event ukuthi sibize abantu abaningi, line up kugcwele abantu, ama-celebrates odwa, kanti ikhona i-talent la ngaphakathi la sihlala ngakhona, yabo. So it was more about that, no, this time around asibane mfethu, celebrate abantu basemakhaya, celebrate abantu abasemadladleni, sibize i-talent bakhaya emakhaya liningi Vryheid, bayacula masikandi, ngathi kuya-rap, u-DJ, noma uthiwa u-MC, noma uthiwa uyini, noma uthiwa ushaya ingoma, cause ngifuna ukuplana like ngizoyi-create, izoqala ngengoma, shaya ingoma, kusina ingoma, kusina ingoma, kusina ingoma, kusina ingoma, yabo nje. Izoba more like a theatre vibe, theatre musical vibe, where we just have fun and phuma umphakathi, yabo, kube mnandi nje. Siqala into kanjalo ukuthi into ezobenzeka annually, every year kuzoba khona leyo nto, ukuthi nje kuba khona ama-artists, celebrate ama-artists, celebrate ama-artists akhona khona e-Vryheid. Bafowethu, sengisalutho okokugcina-ke manje, ngithi mina owenu ngimthanda heke heke.